Sanibonani, umzukulu lo okhulumayo. Ngithi anginethulele na umsebenzi wami omusha bafowethu, i-EP iney'ngoma ey'ntathu. Ngicabanga ukuthi nizoyithokozela. Sizoyidedela ngeyi-4 October, futhi sizobe sikwazi ukuthi sinethulele yona kahle lapha e-GP Park. Umzukulu uzobe elauncha khona-ke, asipheleleni sonke khona. Siyabonga kakhulu.